Akuvama umusa, akuvama izibusiso. Pastor lo ubuyachaza amaphupho. Inamba ngiyoyisebenzisa ngoba uyimemba kusuka ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama kuphela. WhatsApp uyangifonela. Fona from Monday to Friday kuphela. Sibheka uzanjele njengoba sawubona mkhulu. Bengisacela ukubuza uma uphupha udinelwa omaskito bese ukwazi ubashaya babulale. Ngiyabonga. The only mistake ayenzile la, I guess, now uyayizwa. Ngibiza ngomkhulu and there is no video on this channel la ngizibiza khona ngomkhulu. So ngikuthanda ukuthi umuntu angibize ngento ngingasibizi ngayo. Yabona? Mina look at me asimuzi ngomkhulu. Strong. So inomndozolo. Mosquito, it's a mosquito. Umndozolo ngesizulu, umiyane ngesizulu, imbuzulwane ngeSiswati. It's a mosquito. Biting. Mosquito kuthiwa bite, uyaluma. So, ngokujwayelekile uma ngizophupha umndozolo, kungawuphawu ukuluma olusho ukuthi kungenzeka ukhona umkhunquli umthakathi okugaya ngemithi emibi futhi eyingozi. Exodus 8:16 Jehova wayethi kuMose, yisho ku-Aaron ukuthi yelule induku yakho ushaye uthula umhlabathi lube ngomiyane ezweni lonke aseGibhithe. Kanti Exodus 8:18 nezanusi zenza njalo ngemilingo yazo uba ziveze omiyane. 2 kuyenzeka uma uphupha umndozolo sikuthelile ngophawu ukuluma oluthi kungenzeka uyakholiswa-ke ngemizamo yesitha esikuzondayo esizama ukufaka imithi engalungile egazini ezohamba ikubangele inkinga nokugula. Ngeke sazi ukuthi bebefaka into eyisichitho bebefaka nje into ewukufa egazini kodwa kuyinto ewumuthi ozohamba ubangele ukugula kubangela inkinga. Exodus 8:17 benze njalo. Aaron welula isandla sakhe ngenduku yakhe washaya uthuli lomhlabathi lwabange ngomiyane kubantu basezinkomeni. Kodwa kasifeze kanjena. Uma kungenzeka-ke kwesinye isikhathi uma uphupha umndozolo kuba uphawu uma ukuluma kodwa ubulale. Ngoba ke lokho kusho ukuthi kungenzeka wena ukwazile ukunqoba isitha kanye nemizamo emibi yokuthi sikugadle wena ngemithi. uLeviticus 26:7 niyakuxosha izitha zenu ziwe phambi kwenu ngenkemba. Qina-ke emkhulekweni, qina kumakhambi, qina la uqede khona. Siyabonga.